Siqale nje ngemali nje engatheni. Sakhathela nje ngamasoso nje kwaqhamuka phakathi. Kubina ukuphila kufunya khona lembuzo nje manje ubuyingalela umathinda wacebisa intombi zamshalaza lo zamshalaza abadala zamqoma sangomasana sikhombelana nefice social natshana ukuthi umntwana umuntu onke mona nonkomba ukutshela abantu lwazi uma hleze ngilanto mazimqombisa abakhona uxhofeka abafazi basothi yini nadela ngoqomela intombi zeni nge1000 kanti ngizala uyimgogodwana nomshayisa ngoma usazophula apha mahlambolo ngadadoma bezi kuba lingani ayogana kamkhwanazi umshayisa ngoma usazophula sichitha mthombo wasala beyibuthwa nye umsuno nyoko sikane matata sikuvula lapha nakamnandi ke kuye iGuruva TV yahamba phambili sikulethela khona ke ivideo yababa uNgizwe Mchunu umlando umfoka Mchunu lapho khona ke egiya noma ebongela ngesenzo sakhe akasenzile ukuthi ke anqabe umnikelo kaKhuzani kanti futhi ke uthi izinto zimhambela kahle kakhulu since enqabile umnikelo kaKhuzani kanti ke uvezene ukuthi ke akufuneke phela ulokhu usokola imali ke uyakubona amamiliyoni manje ayowenza ngaso ke izimanga zakhe lezi ke alokho ezenza UNgizwe Mchunu uzokhumbula ukuthi ke eziningi indlela aphusha ngazo nawo ke umbukele sikuphathela wona umbukise sikuphathela wona umbukeli enjoy mkhaya seninemali senichitha imali kanje siyifuna Wemkhaya siqale nje ngemali nje engatheni. Sakhathela nje ngamasoso nje kwaqhamuka phakathi. Kwasala impuzo ekhandlela. Manje ke sila manje ko30 manje sibheke kumamiliyoni. Solo siwachithile mfana wakithi. Ngiqale kahle start 5,000 now 30,000 awu kodwa ngafana bakithi umlando ungizombuka Mchunu madoda awusuka amadoda hey awuyisa uzongithenja ngonyawo uqhephuka phakathi kwasala impuzo ekhandlela usho njalo ke umlaleli usho njalo ke UNgizwe Mchunu umlaleli wethu safisa ukuthi ngabe usuku lakho lokuqala la bese uyasubscribe ushare uphinde comment futhi usilandele kuzo zonke inkundla zokuxhumana esingabala khona ke uYouTube sibale khona ke uTikTok sibale Instagram sibale ulento uTwitter sibale uFacebook no WhatsApp ke uyasithola khona 0798414163 0798414163 ngabe ke ufuna uveza umsebenzi wakho kuyiwona ufisa ukuthi uhambe phambili kule channel sakuvezela mina ke ngiyayiteta indawo